Sanibonani, umalihle into eyenzakalayo ulihle uyakhehla ubelotshola last week, so sekwaqala ke emva ukuthi alotshole kwaqala ke kwaba nekwaya kuyafundelwa wangena emgoqweni ungene ngolesithathu, so kuyafundelwa ke zonke lezi insuku ikwaya ingalenzo ibona izoba khona nje yavala namhlanje lolihle bahleli khona ngalendlini abakamkhwenyana bazoba khona bazofika entathakusa namhlanje inkomo isihlatshiwe ngalena sibhizi nje silungiselelwa nobani bona nifika khehlo, so uyakhehlwa kulihle ngoba selotsholiwe usenkosikazi bamkhehla elinye lesuku lama isiko elenziwayo like aseyona intombi sewumakoti, so since eyiphathe kahle ke yiko bemenzela lo mkhehlo kosimenzela lo mkhehlo ozoqala khona namhlanje kahle hle kade waqala kodwa namhlanje sokuyilanga le event yaqala khona namhlanje ikwaya izovala khona namhlanje busuku kuba namhlanje sekufana nomlindelo ngoba ngeke kuzekulalwe koze kube ekseni intathakusa bese yaphuma ka emfuleni ayogeza khona emfuleni ngoba mehleli lapho kufanele ukuthi unesinyama ngesizulu safana ayogeza emfuleni akhiphe lokho aphinda abuye ngesa mebuya ngesangena ngaphakathi ekhaya uzongena sengena nengoma yonke nomthimba wonke bazothi mebebuya bazohlala ngaphandle kwegceke and then bese belindi imini bese yangena ke sekukhona nabakamkhwenyana ke into ezokwenza la emva kaloko bese bayamkhunga ke abamkhwenyana nabala ekhaya bakamhlanga ulihle nje bebizwa ngohlatshwayo umzala imina umamhlanga bona bakahlatshwayo kumcimbi wenzela la ekhaya kamhlanga since mina ngingakashadi, so kunye kuzoqhubeka kahle kusasa kuzoqala ngomkhehlo bese eneseqeda ukugida indlamu bese kuba umembeso wakhe bese bayambesa bakwakhe okunye ngizobe ngicela nje times goes on. Ngiyabonga. No lana bafethu kuyayisibhizi la siyosa besikipha amacuyo lapha ya manje sesoselo omkhulu nokuthi sosele nomama lapha endlini yilona siko lethu njalo masiqeda kuhlaba inkomo sesikipha amacuyo bese sithi ukuthi ukudla kancane ngibona sikwenzela abantu mabeqeda kusihlabela inkomo nje yona into esiyenzayo le so sesithola nomehlo semva ukuba sesithe ukuthi shaya amaqatha amabili amathathu Singing
La ngiyarekhoda evula ngiyangena ubuza hayi bu guys wake up guys. We call it a culture, eh? Yeah? Time, Baba. We call it a culture, eh? Don't be. We call it a culture, Baba. As Fugin. Three. So zero pass and Fugin. I call you to find this. I call you. Because, yeah? As per se duso Fugan. Duso, ngesi shy, but she was not shy. Fugan. Well, the man of look was in trouble. Yeah, I culture. Ay. Parece telefone. Ay. Assim ngoba nekhaza lisho nje eBackville. Sasijwayele. Alisasenzi lutho. Sekuyelethu. Lezi ndawo zingizila kuma note poles. Ay ngene ngoba ndayo gogo. Ngoba yini? Ngoba benza gogo. Hayi baba mhlophe bagezephi? Ho, abashone khona kwabandayo. Yazi amanzi aphelile. Ah, singarojwa. Hawu kanti bengena ukuthi bayogeza emfuleni ngamanzi ashisayo. Yini pho bagezi lana vele? Bayogezela emfuleni. Bachithele la isinyama sapho. Abasilathele emfuleni ngamanzi abandayo. Bakhothwe inyoni. Ngeke sibone. Na. Abasakhamba zikoko lana. Awekho lapha. Aphela nya. Wena. Kunini nje. Kanti umlilwane baweqanini. Indaba yomlilo ithini? Hayi mina bazabeqala ibalini. Ngabagcoba manje. Bese beqala umlilo bahamba bayogeza. Lezinku nezandla. Ezakho zamanzi zamanzi. Bebe ngeke bengene emfuleni. Imoto yokuthutha electronic la khanya khona imoto siyezale nje hamba la musa ubushini Wona mlilo kabazoweqa lo gogo. yeah Mafanele uvuthe kakhulu nomfanele siulinde uze ngathi uyaphela. hayi uzobukuvutha Okay. Haya bese.
lo ntombazane. Ubebe. Piso kwilansi. Mam block lights, boy. Hello. Oh, yeah, I'm doing my best. Sanibonani njengoba sexaxa lana ngeke sabuyela lana uzothi ngoba sengaphandle ngalena sezobuya abuye sezongena esigabeni sezosina njengoba sexaxa nembiso usuku ufana ngabuyi fanele simebuya abuye lendle engasasekho umthetho uzofana ngasasekho izohamba iyoshiswa zonke lezi zinto umhlanga lona lobe obeka lana mengabe into wakha ngayo indlu kuzokuthi umhlanga lo unkani wena nje yes so ngeke fanele nje izulu sithi fanele ngabe sebesengena phakathi esigabeni lento ibingasasekho. Sanibonani ulungi umamncane kalihleli lo wayinka ama blocks umamncane ubebe lona uthumba kawana umthi ulungile lona umamncane kabishnishi umamncane umadeli udetsile mhlanga ushengiwe lona usisikalihle umamkhulu uthulile umamkhulu kalihle ugogo kalihle ugasa lazi-ke untombi lona-ke lowazalelwa nomthandazo uzazala ulihle sonasalikwazi esingaso le ekhaya namhlanje usingaye lona ozalelwe nomthini olihlena ehene Nangu makalihle lapha umile lapha sijabule kumnandi siyakila manje sesokwenza lo lihle itiye emgonqweni ngalena ukuze bathole itiye emgonqweni sebaphuma sebeyogeza and then bebebuya sesebenzela itiye mebethi hawu nangancane awuthubele umamncane omdala abe mamtu muzobheka ingane siyaphuma nale sesibitiye encane nangikomncane umamncane uphilile uphilile ujuba hayi phela simaze ngephijini ukhoshya lentozane mesiqeda besizokwenza lo lishe itiye and then emva kalokho bese siyakhona umcimbi siyabonga kakhulu. Okay, lindiwe wakahlongwane wakhona la eBreakville eMalotha kodwa ngokuzinza-ke sengazinza eThekwini ekulabotha la ngizele ngokuzokhetharisha for usisi wami kahle kahle.
Kodwa-ke nginayo ikhampani eyenza i-catering. Okwanamhlanje nje i-catering nje kuphela. Ngizoshaya nje ukudla. Ngizoshaya nje izidlo ezimnandi. Ngokutholakala-ke igama lekhampani kunoJuno Trading Enterprise ezinze eThekwini eGlarota. Umuntu-ke mesifuna maxhumana nayo ushilo. Zonke izinto ziyatholakala kimi. Ukuthi ngibuye nawo la ngiyamhlawulisa ngeze la ngilethele fangabe nifike eThekwini nazothatha umfundo wenu uthole phela umakotothu ukhona akusiyeni umakotothu ukhona yena uzobe sithintana esikumakotoro hayi makotoro emva lawo nosihlawulisa la makotoro angithi nawo nembona bathi asichaze ukuthi ngala eBhekwini umakoti akabona umkhonto ulandwa yilaba yona bathi asochazela ukuthi ngala ekhaya isigodini sala eBhekwini umakoti animboni umezolanda umkhonto wakhe ulandwa ayilaba aba ima ngoba thini siyakwazi ukuthi umakoti mayezothela umkhonto simchome la ekhaya siyamukela shida achonye kushuthi yonke imile awuthi ngiyobuyela kulabo abadala kushuthi indlela zokwenza siyaxolisa kakhulu futhi ngalapho yiko bethe akangasondeli besinganibamba inkunzi inkosi yami bathi ngibuyele kubona bese siyamletha